cha bafethu uyabona lento yenziwe kula majita ke ayikho nje. I'm perplexed, I'm flabbergasted, I'm bemused, I'm mesmerized. In fact, I'm discombobulated. Lento yenziwe kulabo coach le ayikho. What else could they have done ukuze benikeze umsebenzi permanently? This guy is finished third ngesquad below average. Well, it's a decent enough squad ukuthi singafinisha ku top 4, but mawususibuka kahle lesi squad lesi bebengenaba abadlali besebenchini make kwalimala umdlalo yedwa kwalimala uPeterson baba nenkinga, make kwalimala uNdlovu noma kwalimala uMaboy baba nenkinga labantu labo bakwazi ukudlala. Uyabona lento abayenzile, this guy is finishing third with that average Kaizer Chiefs squad was like turning water into wine. So I bafethi unfair lento enziwe kula majita bese bebanikeza umsebenzi permanently because I think they earned their right ukuthi ba coach with better players. I think there were 6 signings away from being like a competitive side. Bebezaphinde befinish ephi, ayikho enye position bezofinisha kuyo. iParis neSundowns have been finishing first and second for the past few years. Ayikho enye position bebezoyithola phandle kwa number 3. Number 3 was the highest, it was about their limit. And uKaizer Junior ukushilo ukuthi imandate yabo ukuthi beye kwiCAF. Na nje iCAF bayile manje kuyo. Kanti inenye efunekayo, just like uMichael Carrick Man United. Lokho akwenziwa was enough ukuthi athole umsebenzi permanently. Ayikudlalwe ngengane zabanye abantu. Kodwa ke amanye ama team PSL azobona ukuthi nabo coach bayiprovile ku PSL. Bafethu enifuna nina team enifuna coach nabo coach la. Manje lo coach omusha ke imandate yakhe kuzoba yini ngifuna ukwazi. Nifuna finisha ku number 1, afinish number 2 ahead of Sundowns and Pirates. Phela maybe benga expect kulaba ukuthi bephushe to narrow the gap between them and the top 2 teams. Ucoach omusha lofana aqala build kuzoba yini mandate yakhe umbuzo wami ngifuna ukwazi. Nifuna win league noma nifuna afinishe ku number 2 noma nifuna enzeni noma nifuna win iCAF. Kuzoba yini ngapha manje ngiqala mala rebuild futhi lo coach omusha. Ayi abona futhi